Don't you wish that there were things that you could have had when you were still at infancy? When I say at infancy, I mean that when you were still young, when you were still a teenager, when you were still an adolescent. I wish I could have had somebody talking about the concept of limiting behaviors or limiting belief systems. A limiting behavior is when you think that you are not good enough, is when you think that you do not have what it takes, is when you think that you are a mess, is when you think that you are not important. What is said about a limiting behavior is that it leads to a self-fulfilling prophecy. This prophecy pertains to the following phrase: because you are, then you will. Which means that because you are a failure, then you will fail. Young man and woman, how nice it is to be black, young and unstoppable. You've got what it takes. Believe you me. So I fully understand Mendek Rubin when he says, and I open quotes, beyond the confines of our limiting belief systems, a magical world is awaiting for us all. I close quotes. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo. Siyawazi sonke ubhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizofunda inkondlo etholakala ekhasini lamashumi ayisishiyagalolunye efundeka noma enesihloko esifundeka ngalolu hlobo akasekho. Ake siqhubeke-ke sifunde amabinza womane. Akasekho, besinaye manje. Ngokuphazima kwehlo akasekho. Unyamalele kuthiwa akagoduke. Ugodukile akasekho. Besinaye manje uhambile. Gazi ngizomtholaphi? Gazi ngizomthungathaphi? Akasekho kube ngekho. Besinaye manje. Ngokunyazima kweso akasekho. Uhambile kodwa besinaye manje. Hamba mbalenhle, ungakhohlwa yimi. Hamba ntombenhle, ungikhumbule emsingeni wamagagasi ezinhliziyo, nasemgugweni wothando lwezinhliziyo, lapho umkhumbi wothando ngiwugwedla. Siphothana, sipilingana, sishwilingana. Kuyimini umgwedli sipilingana. Akasekho, goduka gugwelihle. Nami ngilapha nje kangisekho, angikho nhlobo. Ngithathekile, sengiyalandela. Angisekho ngempela, lutho kangisekho. Lenkondlo inezinkomba, izimpawu zokuhlaziya ezinhlanu: umqondo sobala, indikimba nomlayezo, umoya nethoni, isakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi. Inkondlo yethu ina 5 out of 6. Siyazi sonke izinkomba, izimpawu zokuhlaziya enkondlweni ziyisithupha. Kusho ukuthi lenkondlo ayinawo umqondo ocashile ngoba wona would have amounted to 6. Akekho ongazi ukuthi
Ukuze umfundi akwazi ukuphendula umbuzo omfushane kumbe umbuzo omude, kuqaliswa ngokuthi kuhlaziywe umqondo osobala wenkondlo. Siyazi sonke umqondo osobala wenkondlo uncike ekukhethweni kwamagama. Siye sibheke ukuthi imbongi ilikhetheleni igama mhlawumbe ngalinye emgqeni ngamunye ebinzeni ngalinye. Ngaphambi kokucubungula umqondo osobala walenkondlo, ngicela ukuphawula okulandelayo. Lapha kule nkondlo imbongi isebenzise imigqa emifushane. Ake sibheke ukuthi siyini isizathu saloko. Kungani imbongi isebenzise imigqa emifushane? Okokuqala, imigqa emifushane igqamisa isimo esingesihle. Ubani ongazi ukuthi when things are not okay, when somebody is not happy, that person will use short sentences, or for a poem in particular, short lines. Ake siboneke, wenze njani umgibeli wemoto uma efuna ukuthi aqwashise umshayeli ngengozi ayibonayo, acabanga ukuthi umshayeli akayiboni. Uvele amemeze, asebenzise igama elilodwa athi bona. Phela lokho umugqa omfushane noma umusho omfushane ogqamisa into eyodwa, ukuthi isimo asisihle isimo. Uma umugqa wesithathu uthi unyamalele, uma umugqa wesihlanu uthi ugodukile, uma umugqa wesithupha uthi akasekho, uma umugqa wesishiyagalombili uthi uhambile. Asiqhubekenike. Okwesibili, imigqa emifushane igqamisa ukwesaba, uvalo, ukwethuka noma ukumangala. Usuke emangele umuntu uma ezosebenzisa amagama athi besinaye manje, ukuchaza ukuthi ube lapha kungekudala. Ngaphandle kokusebenzisa imigqa emifushane, yini okunye esikuphawulile okusetshenziswe yimbongi kule nkondlo yethu? Yilokhu okulandelayo. Imbongi isebenzise izimpawu zokuloba. Ake siboneke ukuthi kungani futhi yiziphi izimpawu zokuloba ezisetshenziswe yimbongi. Imbongi isebenzise umbabazi. Sonke siyazi ukuthi umbabazi uveza okuthathu. Okokuqala ukubabaza, okwesibili ukwethula noma ukuveza imizwa ethile yayo, okwesithathu ukuphoqa. Kule nkondlo imbongi isebenzise uphawu lokubabaza ukusethulela umuzwa wokukhathazeka laphayana emgqeni wesithathu ngenkathi ithi unyamalele. Lapha njengoba sishilo, imbongi isebenzise uphawu lokubabaza ukusethulela umuzwa wokukhathazeka, kwazise lo muntu ekhuluma ngaye usehambe wangabuya, usehambe amasolokohlo. Umuntu osuke enyamalele usuke ungamazi nokuthi washona kuphi, waya kuphi. Emgqeni we-16 imbongi isebenzise uphawu lokubabaza ngoba ibabaza. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo, kodwa besinaye manje. Emgqeni we-18
ofundeka ngalolu hlobo. Ungakhohlwa yimi imbongi isebenzise uphawu lokubabaza ngoba iphoqa. Kuyini kanti ukuphoqa? Ukuphoqa ukuyalela umuntu ukuba enze into ethile. Kulo mugqa imbongi iyalela othandiweyo wayo ukuba angayilibali nakanye. Imbongi isebenzise osonhlamvukazi. Ukusetshenziswa kosonhlamvukazi kule nkondlo kugqamisa ukuthi imbongi ibimemeza ngenkathi ibhala inkondlo yayo. Okwesibili, imbongi isebenzise osonhlamvukazi ukugqamisa ukubaluleka kwento ethile. Singasho ukuthi leyo nto ethile imbongi ekhuluma ngayo yisithandwa sayo. Ngakho-ke igqamisa ukubaluleka kwesithandwa sayo empilweni yayo. Ngicabanga ukuthi kusobala kuyacaca ukuthi kubuhlungu kangakanani ukushiywa ngumuntu omthandayo, ukuthi isithandwa sakho sedlule emhlabeni. Okwesithathu, imbongi isebenzise osonhlamvukazi kumabizo qho. Bheka imigqa elandelayo. Umugqa we-17 nowe-19 nomugqa wama-27 emagameni athi Mbalenhle, Ntombenhle, Gugwelihle. Imbongi isebenzise umbuzi. Enkondlweni lokhu siye sithi kungumbuzo mbumbulo, ukugqamisa ukuthi imbongi iyathandabuza futhi lona ngumbuzo ongayidingi impendulo ngoba imbongi ngokwayo isuke izibuza iziphendula. Imbongi isebenzise ikholoni kwazise ibithula inkulumo kayedwana. Ngicela ukuthi ngiqwashise abalingani bami nabafundi ukuthi ikholoni isetshenziswa uma ngabe uzokwethula inkulumo kayedwana noma inkulumo mpendulwano. Ngesinye isikhathi lona obhalayo uzophinde asebenzise osocashunwa noma abacaphuni ukukhombisa ukuthi lena yinkulumo ngqo. Kodwa-ke la uMabuya LTL weyimbongi yethu osibhalele lenkondlo akabasebenzisanga abacaphuni. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe uthathe isitayela esicishe sifane nokubhalwa komdlalo ngoba emdlalweni usebenzisa ikholoni mangabe kuqeda ukukhuluma umlingiswa noma umdlali othile, kodwa awube usabasebenzisa abacaphuni noma osocashunwa. Sikubona kuphi-ke ukusetshenziswa kwekholoni kule nkondlo? Sikubona emgqeni ka-14 noma we-14. Imbongi ibhale igama elithi akasekho. Ngemuva kwalelo gama yasebenzisa ikholoni ukuze yethule inkulumo kayedwana elandelayo emgqeni ongezansi, umugqa ka-15 noma umugqa we-15, ngenkathi ithi uhambile. Yaphinde futhi yethula inkulumo kayedwana emgqeni we-16 ngenkathi ithi kodwa besinaye manje. Okwesibili, siphinde sibone ukusetshenziswa kwekholoni emgqeni we-17 umugqa ka-17 emva kwamagama alandelayo. Hamba Mbalenhle. Imbongi yase ifaka ikholoni ngemuva kwegama elithi Mbalenhle. Ibithula inkulumo kayedwana elandela lapho emgqeni engezansi.
Singasho nje ligcwala umlomo ukuthi kusukela emgqeni we-18 kuya emgqeni wama-25. It suffices to say imbongi isebenzise ikholoni amahlandla 4. Ngicabanga ukuthi sekungalula manje ukuthi umfundi aye enkondlweni ayobheka lapho kusetshenziswe khona ikholoni. Uzothi angaqeda ukwenze njalo asho ukuthi inkulumo kaYedwana isukela kumuphi umugqa iphelele kumuphi umugqa. Imbongi isebenzise ikhongco. In general terms, a hyphen is used to separate two words, or rather two concepts, to separate sentences in a line. U-LTL Mabuya unobuchule ngoba usebenzise ikhongco ukwahlukanisa imigqa, umugqa wokuqala nomugqa wesibili. Ukube ikhongco akayisebenzisanga kusho ukuthi le migqa yomibili ibizokwenza umugqa owodwa. Uma iseyenza umugqa owodwa, lo mugqa ubuzoba mude, bese ngeke sisakwazi ukubona ukuthi isimo asisihle, bese ngeke sisakwazi ukubona ukuthi kunokwesaba, kunovalo, kunokumangala nokwethuka, njengoba sichazile ngenkathi sichaza ukuthi kungani kusetshenziswe imigqa emifushane kule nkondlo. Uphawu lokuloba olulandelayo ukusetshenziswa kwamachashaza amathathu. Imbongi iwasebenzise emgqeni wesi-6 ngemuva kwegama elithi akasekho. Lolu phawu lokuloba lusetshenziswa uma ngabe umuntu engingiza. Kwenziwa yini ukuthi umuntu abe namalimi angingize? Umuntu ungingiza ngoba usuke esaba, enovalo, ethukile, emangele, engakwethembi okwenzeka phambi kwamehlo akhe. Balingani bami nani bafundi, ake sifinqe sigoqe esiqeda ukukwenza. U-LTL Mabuya usebenzise imigqa. Imigqa isetshenziselwa izizathu ezimbili. Usazikhumbula? Okay. uMabuya waphinde wasebenzisa izimpawu zokuloba ezilandelayo: umbabazi, umbuzi, osonhlamvukazi, ikhongco, ikholoni namachashaza amathathu. Angithi usakhumbula ukuthi uphawu lokuloba ngalunye imbongi ilusebenziseleni. Ngiyabonga. Ungakhohlwa-ke noma singashonge ekuqaleni ngenkathi siqalisa ngale video, kodwa uma sikhuluma ngemigqa, sikhuluma ngezimpawu zokuloba, sikhuluma ngesakhiwo sangaphandle. Lokhu angikushongo ngabomu ekuqaleni ngoba ukube ngikushilo umfundi ubezothi hawu, umem uye athi siqalisa ngokubheka umqondo osobala ngokuthi sizibuze ukuthi imbongi iwakhetheleni amagama athile. Kungani manje esekhuluma ngesakhiwo sangaphandle? Ngikuyeke ngabomu ngoba bengifuna ukuthi ubone ukuthi lesi sakhiwo sangaphandle okuyimigqa kanye nezimpawu zokuloba kuzoba nomthelela othile omuhle emqondweni osobala wale nkondlo.
Ake sicubungule sihluze inkondlo yethu. Isihloko sayo sifundeka ngalolu hlobo akasekho. Leli gama elithi akasekho liyisihlonipho. Imbongi ikhethele ligama ngoba lo muntu ekhuluma ngaye usedlulile emhlabeni. Siyazi sonke uma imbongi ibingasebenzisanga isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa isihlonipho, le nkondlo ibizoba nesihloko esithi ufile. Lokho engizokusho akuhlangene nale nkondlo. Ngiyakusho nje ngenxa yokuthi sonke siyaphila silapha emhlabeni. Had it been the poet had used the concept of ufile, certain elements would have been removed. The first element would be the element of ukukhathazeka. We wouldn't pick it up that this person is hurting. Asiqhubekeni-ke umugqa wokuqala. Besinaye manje. Egameni elithi besinaye sithola isakhi ube esibonisa ukuthi yinkathi edlule. In brackets singathi esanda kudlula. Imbongi ikhethe ukuthi isebenzise isakhi ube kanye negama elithi naye ukuze sibone ukuthi ube lapha kungekudala. Imbongi ibhale igama elithi manje ngosonhlamvukazi. Lapho imbongi ifuna ukugqamisa ukubaluleka kwalomuntu ekhuluma ngaye. Sesiyabona ukuthi uma igama lonke libhalwe ngosonhlamvukazi kusuke kukhulunywa ngento ebalulekile esemqoka. Okunye esekuphawulayo ukuthi kule nkondlo imbongi isebenzise imigqa emifushane. Imigqa emifushane igqamisa ukuthi isimo asisihle. Singasihle kanjani isimo uma kukhona osedlulile emhlabeni? Ngemuva kwegama elithi manje, imbongi isebenzise uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa yikhongco. Imbongi isebenzise lolu phawu lokuloba ikhongco ukusicacisela ukuthi ukube isimo besisihle, ukube ibingenalo uvalo ingesabi, ukube ibingamangele, ngabe umugqa wokuqala othi besinaye manje nomugqa wesibili othi ngokuphazima kwehlakaseko bekuzoba umugqa owodwa. Umugqa wesibili ufundeka ngalolu hlobo ngokuphazima kwehlakaseko. Lo mugqa uyisimo sokukhuluma. Ngakho-ke siyazi ukuthi uchaza ukuthi kwenzeka masinyane kakhulu. Umugqa wesithathu unyamalele. Imbongi ikhethelela gama elithi unyamalele ukugqamisa ukuthi lo muntu ohambile, lo muntu emthandayo obalulekile uzohamba angabuyi. Phela uma umuntu enyamalele usuke ehambe wangaziwa lapho eye khona. Imbongi isebenzise uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi. Imbongi la igqamisa imizwa yayo, isethulela umuzwa wokukhathazeka. Umugqa wesine kuthiwa kagoduke. Imbongi ikhethelela gama elithi kuthiwa ukugqamisa ukuthi lona emthandayo unikezwe umyalelo, utsheliwe, wayalelwa ukuba ahambe, ukuba adlule emhlabeni, okuveza ukuthi ubiziwe. Sesingacabangela-ke ukuthi ubizwe ngumdali uNkulunkulu noma ubizwe ngabaphansi amadlozi. Ugodukile.
Leli gama lisebenze njengesimo sokukhuluma isihlonipho esichaza ukuthi usedlulile emhlabeni. Imbongi ilibhale ngosonhlamvukazi ngoba ibimemeza ngenkathi isho kanjalo. Imbongi isebenzise uphawu olubizwa ngokuthiwa umbabazi ngoba iyababaza. Nasemgqeni wesithupha ngokunjalo, imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa isihlonipho. Ngakho-ke kusho ukuthi imbongi la iyaphinda ifuna ukugqamisa ubuhlungu benhliziyo ekutheni isithandwa sayo sedlule emhlabeni. Kulo mugqa imbongi isebenzise uphawu lokuloba oluthinta amachashaza amathathu. Lapha sikugqamisa ukuthi imbongi ibingengisa ngoba inovalo ngenkathi ihaya inkondlo yayo. Umugqa wesikhombisa besinaye manje. Asizukusho lutho olutheni ngalo mugqa ngoba besesishilo ngenhla emgqeni wokuqala. Umugqa wesishiyagalombili uhambile. Esingakuphawula ngaleli gama elithi uhambile liyisihlonipho. Lichaza ukuthi lona othandwayo usedlulile emhlabeni. Imbongi iphinda isimo sokukhuluma esiyisihlonipho ngokusebenzisa nokukhetha amagama amathathu angefani kodwa abe anencazelo eyodwa. Elokuqala litholakala emgqeni wesihlanu lithi ugodukile. Elesibili litholakala emgqeni wesithupha lithi akasekho. Elesithathu litholakala emgqeni wesishiyagalombili lithi uhambile. Ibinza lesibili umugqa wesishiyagalolunye kazi ngizomtholaphi. Lapha imbongi igqamisa ukuthi ayazi ukuthi lona emthandayo ingamfuna ngaphi. Umugqa weshumi kazi ngizomthungathaphi. Lapha imbongi igqamisa ukuthi ingabe iyoke uthole yini umkhondo walowo othandiweyo wayo. Imbongi isebenzise uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbuzi kule migqa yomibili, noma singalubiza lolu phawu sithi umbuzo mbumbulu, ochaza ukuthi ayikho impendulo. Imbongi iyathandabuza, iyazibuza, iyaziphendula. Imbongi isebenzise igama elithi kazi ekuqaleni komugqa wesishiyagalolunye nasekuqaleni komugqa weshumi. Leli gama silibiza ngokuthi liwukuxhumana siqalo. Ligqamisa ukuthi imbongi ayinalo ulwazi ukuthi isithandwa sayo sayangaphi. Emagameni alandelayo atholakala emgqeni elandelanayo. Igama elithi ngizomtholaphi negama elithi ngizomthungathaphi sithola okufanayo okunguphi okutholakala ekugcineni kwegama ngalinye. Uphi lona uyimvumelwano sigcino egqamisa ukuthi nangempela imbongi ayinalo ulwazi lokuthi isithandwa sayo sayangaphi. Umugqa weshumi nanye akasekho kube ngekho. Lamagama womathathu atholakala kulo mugqa abhalwe ngosonhlamvukazi okugqamisa ukuthi imbongi ibimemeza. Ukuphinde kuthasisele ekutheni imbongi ibimemeza uphawu lokuloba olusekugcineni kwalo mugqa
olubizwa ngokuthi luwumbabazi. Sesiyabona ukuthi kwangempela imbongi ibibabaza, imbongi ibimemeza. Umugqa we-12 ufundeka ngalolu hlobo besinaye manje. Angizukuchithela isikhathi mfundi ngichaze lo mugqa ngoba bese sikuchazile ngenkathi senza umugqa wokuqala. Umugqa we-13 ngokunyazima kweso. Lo mugqa uyafana nomugqa wesibili obufundeka ngalolu hlobo ngokuphazima kwehlakaseko. Le migqa yomibili ichaza into eyodwa ukuthi masinyane kakhulu. Yomibili iyisimo sokukhuluma esiyisisho. Umugqa we-14 ufundeka ngalolu hlobo akasekho. Njengoba sichazile ekuqaleni ukuthi lesi yisimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa isihlonipho, esichaza ukuthi lo muntu okukhulunywa ngaye usedlulile emhlabeni. Lapha kulo mugqa sithola uphawu lokuloba olubizwa ngokuthi luyikholoni. Lethula inkulumo kayedwana etholakala emgqeni we-15 nomugqa we-16. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo uhambile. Bese umugqa we-16 ufundeke ngalolu hlobo kodwa besinaye manje. Umuntu okhuluma yedwana ngumuntu osuke ekhathazekile, ngumuntu osuke ebalisa, ngumuntu osuke echatha umunyu. Yingakho nje amagama atholakala kule migqa yomithathu alandelayo abhalwe ngosonhlamvukazi athi akasekho, uhambile, manje, ukugqamisa ukuthi imbongi ibimemeza. Imbongi ibikhuluma yodwa ngoba izwa ubuhlungu. Imbongi ibibabaza ngenxa yokuthi kuphinde kwasetshenziswa uphawu lokuloba elingumbabazi ekugcineni komugqa we-16. Ibinza lesithathu. Umugqa we-17. Hamba Mbalenhle. Imbongi ikhethelele gama elithi hamba ukugqamisa ukuthi iyasemukela isimo sokuthi lona emthandayo akasekho. Egameni elithi Mbalenhle, imbongi iqalise leli gama ngosonhlamvukazi u-M ukugqamisa ukuthi iyamteketisa. Angithi leli gama la lisebenze njengebizo qho. Imbongi lana iphinde isivezele ubulili bayo ukuthi yona ingumuntu wesilisa, lona osedlulile emhlabeni ungumuntu wesifazane. Imbongi isebenzise uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa yikholoni ukusivezela ukuthi kusukela emgqeni we-18 kuya emgqeni wama-25 ikhuluma yodwana. Ngakho-ke le kholoni yethula inkulumo kayedwana njengoba sishilo ekuqaleni, egqamisa isimo esingesihle, egqamisa ukuchatha umunyu, egqamisa ukuthi imbongi ikhathazekile. Umugqa we-18. Ungakhohlwa yimi. Imbongi isebenzise uphawu lokubabaza ukugqamisa ukuthi iyaphoqa. Isithandwa sayo siphoqelekile ukuba sihlale sikhumbula njalo.
Igama elithi yimi libhalwe ngosonhlamvukazi ukugqamisa ukuthi imbongi ibibabaza, imbongi ibimemeza. Umugqa we-19 ufundeka ngalolu hlobo, hamba ntombenhle. Leli gama elithi hamba likhethwe ukugqamisa umqondo othi imbongi iyasemukela isimo sokwedlula emhlabeni kumuntu emthandayo. Igama elithi ntombenhle liqaliswe ngosonhlamvukazi u-N ukugqamisa ubulili bembongi nokugqamisa ukuteketiswa kwesithandwa sembongi. Futhi-ke kungenzeka ukuthi leli bekuyigama lakhe langempela lowo osedlulile emhlabeni. Umugqa wama-20 ufundeka ngalolu hlobo, ungikhumbule Msingeni. Ngenhlanhla enkulu ababhali balichazile leli gama elithi emsingeni. Bathi lichaza ukuthi kusemanzini ahamba ashaye indingilizi. Umugqa wama-21 ufundeka ngalolu hlobo, emsingeni wamagagasi ezinhliziyo. Siyazi sonke igama elithi igagasi lichaza amanzi aphakama abe yindunduma okwesikhashana abuye abohle. Kungani-ke imbongi ikhethe lamagama alandelanayo, elithi amagagasi nelithi izinhliziyo? Yingoba igagasi nenhliziyo kokubili kwenza into eyodwa, kuyagubhazela. Kokubili kushaya kunyakaze ngamandla. Lapha imbongi igqamisa nje uthando lwayo ngomuntu wayo osedlulile emhlabeni. Umugqa wama-22 ufundeka ngalolu hlobo, nasemgugweni wothando lwezinhliziyo. Lapha singakhohlwa ukuthi imbongi ibikhuluma yodwana, izama ukugqugquzela lona emthandayo ukuba angayikhohlwa, yize uthando enhliziyweni yomuntu luyaguga. Kodwa-ke noma selugugile lolo thando lowo othandwayo angayikhohlwa imbongi. Ngizokucela ukufunda kusukela emgqeni wama-23 ngize ngiyofika emgqeni wama-25. Lapho umkhumbi wothando ngiwugwedla, siphothana, sipilingana, sishwilingana, kuyimina umgwedli sipilingana. Emgqeni wama-23 imbongi igqamisa ukuthi yiyona ephethe izintambo zalolu thando. Yingakho ikhethe igama elithi ngiwugwedla, angithi ukugwedla ukuhambisa umkhumbi. Emgqeni wama-24 kunefanankamisa kuphinde kube nefanangwaqa. Ifanankamisa u-A egameni elithi siphothana, nasegameni elithi sipilingana, nasegameni elithi sishwilingana. Ufanangwaqa utholakala ekuqaleni kwalamagama amathathu ngalinye, ungu-C. Leli fanamsindo nefanankamisa lisetshenziselwe ukugqamisa ukuthi imbongi nesithandwa sayo bebedansa, bebedlala. Umugqa wama-25 kuyimina umgwedli sipilingana. Imbongi isebenzise uphawu lokuloba umbabazi ukwethula umuzwa wothando. Mlingani wami nawe mfundi, ungakhohlwa ngokuphawula ngokuxhumana okutshekile okutholakala emgqeni wama-20 nomugqa wama-21 egameni elithi emsingeni. Ungakukhohlwa futhi ukuxhumana sigcino
okutholakala emgqeni wama-21 nomugqa wama-22 egameni elithi ezinhliziyo lwezinhliziyo. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukuma lapha. Angizuqhubeka nanini ngenze ibinza lesine. Ngani? Ngoba wena usufundisiwe phela manje. Kungani ungahlali phansi ubhale ibinza lesine ukuthi limayelana nani, ochaza ukuthi ubhale umqondo osobala waleli binza. Usenze njalo ungakhohlwa phela ukude uxoxa ngemigqa emfushane ukuthi isetshenzisweleni. Ungakhohlwa ukude uxoxa ngezimpawu zokuloba ukuthi zisetshenzisweleni, zasetshenziswa kanjani. Okwesibili, ungakhohlwa kanjani ukuthi njengoba usuqedile ukukhuluma ngomqondo osobala walenkondlo, kusho ukuthi phela usuzokwedlula wenze indikimba yalenkondlo. Angithi indikimba yalenkondlo ukufa vele njengoba bayishilo ababhali. Uma uqede ukwenza njalo, uzoxoxa ngomlayezo walenkondlo. Uphawula ukuthi kubuhlungu kangakanani ukushiywa isithandwa sakho. Uma usuqedile ukwenza njalo, uxoxe ngomoya wenkondlo. Angithi phela vele kuyacaca okubalisa nokukhathazeka. Uthi uma usuqede ukwenza njalo, uxoxe ngethoni, ithoni eyokukhathazeka. Uzothi uma usuqedile ukwenza njalo, ubusuxoxa ngesakhiwo sangaphandle. Lapho-ke phela uxoxa ngemigqa emfushane, usinikeze ukuthi kungani kusetshenziswe imigqa emfushane. Uzobe uxoxa ngezimpawu zokuloba. Njengoba sesixoxile ngazo zonke, uzohlulwa yini ukwenza njalo? Uma usuqedile ukwenza njalo, udlulele esakhiweni sangaphakathi. Ithi imbongi iqalisa nje ithi akasekho, iqalise ngesakhiwo sangaphakathi. Uma igama elithi akasekho libe lichaza ini? Lichaza isihlonipho, okuyisimo sokukhuluma esiyisifenqo. Uzohlulwa yini Nkosi yami? Ngoba vele lezi zinto zonke esikhulumile ngazo. Ngiyabonga. Uyohlulwa yini ukukhuluma ngesigqi? Uyohlulwa yini ukukhuluma ngemifanekiso omqondo uma sikhuluma ngesakhiwo sangaphakathi? Angiboni nje ukuthi uyohlulwa yini mfundi. Hlala phansi-ke manje uzinike isikhathi. Ngiyabonga. Ningakhohlwa ukuthi niyathandwa. Nisale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe ama-channel mathathu. Eyokuqala, isiZulu, the curriculum breakdown. isiZulu, grade 12 intervention. isiZulu, FAL, the chat room.